Abaculi bamaskandi uMthandeni SK Manqele noKhuzani Mpungose bazobanga ukuhlukanisa unyaka kuMhlobanene FM njengoba izingoma zabo ziqoke emncintiswaneni wakhona kule siteshi. uMthandeni uqoke ingoma abheke kuyona uNtokazi uMahuwa ethi Gucci. uKhuzani ngakolunye uhlangothi uqoke ngembongolo abheke kuyona uSiphesihle Zulu. Laba baculi-ke bazolela ukuwinela iKwaZulu Natal lomklomelo. Lolu kuhlu lwabaqokiwe lumi kanjena. Ngicabanga ngoba uzibonela isithombe angezi ukwanda kakhulu nokuthi-ke lokhu ngibabiza mina ngoba kuzomosha isikhathi esikhulu kakhulu. Kodwa-ke lobu sibona isithombe labaculi labaqokwe khona-ke laphana-ke. Ukufotela kulula kakhulu, uthumela i-SMS laphana ku-UWFM kanjalo-ke nesihloko sengoma osuke uyikhetha laphana, bese-ke uthumela ku-36391. Kanzokwethu kulula kanjalo-ke njengoba uzizwela laphana ukuthi-ke kushube kakhulu laphana kuMhlobanene. Abaculi bakamaskandi uMthandeni noKhuzani bazobaqhudelana khona-ke laphana. Sazi-ke noma kulo nyaka uMthandeni uzomshaya uKhuzani noma uKhuzani uzolokhu emphinde njalo futhi uMthandeni. Kodwa uzofuna ukuzwa lakho uvo ngalolu daba, akasivele ehlane comment section ngitshele kabanzi olwakho uvo ngalolu daba. From la sibone ngathi ukuthi ngiphuma kanjena, kodwa ngiyathemba ukuthi ngiyabuya futhi ngenye video elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Kwakho ukusubscribe, niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi, ngithanda khona.